Ngibhlungu kakhulu uyayibuza ukuthi if bengowakho umntwana ngabe kunjani. Bese uyayibuza ukuthi kufanele kwenzeke kubani. Mara hayi kumntwana omncane kangaka. Ngibhlungu kakhulu. Ngento ezeke lo mntwana. Anginawo namagama, angazi ukuthi mama yakhe awu family ngithini. Kodwa ngithemba ukuthi uNkulunkulu ukhona. Usazoyiveza. Akukho ongabona ongaveli ekhanyeni. Kusemnyama manje. Mara kuyeza lapho kuzokhanya khona. Angazi ukuthi uma ngenzeka kumntwana wakhe kuyothini. Noma ngabe isizukulwane sakhe. Ife khona ngamcela ethandaza. Mhlawumbe uNkulunkulu uzomveza naye ngelinye ilanga. Engakhali uma kunguye. Angizokuba nawo amaningi. Kubuhlungu. So ngicela umntwana omncane ongenacala. Kodwa ke ngithemba uNkulunkulu ukhona. Uzombusisa umntwana. Mhlawumbe nje umntwana omncane uzoyilwela ngale. Emveze lo muntu. Uzomthatha umntwana umfake emanzini kubanda kanjani? Aziyo abazange bambo abazange bambo abazange bambo abazange bambo abazange bambo abazange bambo ujalifalo abamaziyo abazange bambo ujalifalo abamaziyo abazange bambo Umjalifa bespecial. Umjalifa bekuthoma kufundwa eklasini nafunde ngaphandle. Yonke into eyenzwa ngaphandle yena uyenza uphezulu emzwenkini. Akekho umzali osecrash ongamazi umjalifa. Umjalifa uhlale ngaphandle ngasonke isikhathi. Umjalifa mawuthi ufuna umgijimisa. Afuna umgijimisa ngasikhathi thanda ukugijinyiswa. Umjalifa there was kunegama eli1 beke lithanda lokuthi hayi. Ngiyathemba nalo ubeke imphethe. Ushilo lelo gama ukuthi hayi umjalifa noma ungaze enzeni makethe hayi uqedile umjalifa yini igama beke libiza umjalifa noma uthi uyambamba uyajamba athi hayi noma uthi umjalifa wenzani umjalifa hayi yabo lelo gama beke hlale libiza umjalifa naye lo oyenzele usele ngale lelo gama ngiyathemba usele nalo sibuzwile ubuhlungu bafethu sibuzwile asivalanga icrash namhlanje ngoba sithanda asivalanga ngoba sithanda ubuhlungu esibuzwile kodwa ke uNkulunkulu usiphila amandla namhlanje sakhona ukusukuma from day 1 sigijima nomama Mjalifa singene emigodini singenaphi sifuna nomjalifa siyeka abakundaba siyofuna ispeaker siphelela ama battery sicela lesi siyagijima no mama kaMjalifa singene emgodini sifikile mayini safika intabeni lengale sibhizi afuna ukwela laphakathi ngithi kuye uzolimala ungangeni lapha samba naye sonke njengoba siyistaff sasemlungisi ecrash kusela umstress oyi1 namhlanje akakhona ukuthi abe khona namhlanje akaphila njengoba sonke singaphilanga kodwa ngiyayithanda incwadi kaMshumayeli uma yithi yonke into inesikhathi sayo yonke into inesikhathi sayo kodwa ke cela abakabunjalifa abakhaba umama abakhaba ubaba ake ngithi balale ngenqaba ngoba bazothunuka mabalale ngebhandisi likaNkulunkulu ibhandisi likamoya abazange bambo